Kanti singobani thina? Lona ngathi ngilwa nabantu ngibe ngimbelethile ngapha emhlanje. Akulona uhlanye iphi ingozi yokuhlanya? Iphi ingozi yokuhlanya ngoba zonke inhlanya inengozi yokuhlanya baba. Mina nami ingozi yokugangela nayo. Yiphi yakhe yokuhlanya? Uphethe umuntu oshutha ikhamera lapha utshela abantu uyabona nje ephaphenza nje utshela abantu ukuthi ukani yimi ngiphuza abantu kwaphinda. Ngathi lona mina ngamshaya idolo angaqedi inyanga yonke lo. Mina ndabani mina phela ngisikhwaga mina Nkosi yami. Mina nje Nkosi yami ngilwa futhi angizivula mhlawumbe ndanganga ngokwenzayo. Angina msebenzi. Yeah,